Yabo wena. Belivuka. Ngizokubamba yazi. Impo. Ngizokubamba yabo bhuti manje nomdefend yamfuku. Webhuti manje webhuti manje usungibamba na. Ufuna kanjani ungimithisile? Ngoba nengane Ngicela yakho. usungibamba ngicela ungiyeke esikole. Uyamfuna mfethu yamfuna ngicela umthathe wena futhi mamfuna lo mama lo mthathe. Ubona ube nemali umthathe ngami. Yabona inkinga yakhe leyo ukambukisa imali phambili. Ngizomthatha ba. Ngixoxele. Angithandi indlela yakho bhuti udefend umuntu ebhede uyabheda lo mama. Uyabheda lo mama. Yini angangibizele nje sikhulume lezi zinto zonke sihlukanise Webhuti ngazama ukumbuza kathathu. Ngimcela. Ngiyangazi ngoba sikhulume ngeke. mana langazi ngoba mina. Ngizobuye ngimthathe phela mina. Ngizomthatha. Angithi usho njalo kusho wena nje. Ngicela uhlale phansi. Habe. Kanti mase ngithatha futhi uyalwa. Yimina ufuni. Uyisa. Kanti ufunani wena? Mfethu wena mfethu. Kahlale kufunani ngibizelo nani yazi into ngibizelo nani. Nawe sikole ngicela siyeduze kwami ngicela siyeduze. Ufunani? Yabo into ngibizelo nani yazi into Mfethu ngibizelo. uhlale Hawu. phansi mfethu. Ufika ukuthi angithathe umuntu wakho Sesiphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandane elihamba phambili eNingizimu Afrika. Silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Uthola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usoka le intombi lazo zonke intombi ezifika kule show. Ngobani na njalo umuntu mayefike la uhambe sethi uthandana nalomuntu Matifane. Uyazi ke na ukuthi mona inkinga ezisethe umjolo kula kakhulu ongakwenza ungakwazi ukuthi usi-emailele to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mengabe wenze njalo bakwazi ba mhlawumbe kuma episode wethu alandelayo sobe sinawe la sikhuluma nawe sibheka indaba yakho nanokuthi izobe ihamba kanjani. Khumbula ukuthi you can join as a member of this channel. Lokho kuyakulekelela ukuthi ukwazi ukuthola inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole. Ngaphezulu kwaloko you can contribute futhi ngokupressa nangu thanks la eceleni ukuthi ukwazi ukusinikeza lokho okuncane ongakwazi ukudonate ngako bakithi ukusilekelela i-channel yethu ikhule ihambe phambili. Khumbula ke sinenkampani esebenzisana nayo ebizwa ngokuthi Siyeza Media. So ukuthi ufuna ama live screening, ufuna ukushutha, unemicimbi, imingcwabo nayo yonke nje into ethinta ukushutha phakathi. Nanka ama details wayo la ngaphansi ungakwazi ukuthi ubathinte bakwenzele umcimbi wakho ube sezingeni eliphezulu. Mhlawumbe udinga uDJ, udinga uMC, udinga isound, khona udlala Matifane. Mlandele izinkundla zokuxhumana noma usebenzise i-email address ebizwa ngokuthi dlalaMatifane@gmail.com. Mawenze njalo mina nawe siyotholana eindaweni eziningi ezihlukahlukene ezisihambela yonke imicimbi. Osukela namhlanje asambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani then silungise la kumele silungise khona. Malami ngikunokuthula Mbatha ngibhalele la kwishow ukuthi ngicela uzongisiza ungilekelele ebudlelwaneni bami ophakathi kwami noSipha Mzizi. Awusiphinde sabuya nohlelo lakho Umjolo Show ngithola ku channel yakho ibizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usoka le intombi cha ngiyazipha le ibongo mokuthi khona ezinye ezivelayo zoloke nithi nje thasi ninginikeza. Uyazi kwanza hlala phansi kanje sokhuluma ngendaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlawumbe nawe unenkinga ezithinta umjolo ungakhohlwa ukusi-emailela to umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ke mangabe siqala isho yethu uhlelo lakho lixhaswe ngabakwa EasyBet. Uyakwazi ukusebenzisa nayo ikhodi yethu ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. Bakwazi ukuthi udownload i-app le yaka EasyBet ukwazi ukuthi uregister mase uyabhetha ke. Mengabe ubhetha uthola 15% weekly cashback for R50 sana bonus and also 150% first deposit match ngokusebenzisa nje ikhodi yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Hamba ke njengamanje ku-Android yakho ye-iOS ufike ucheck i-app yakho ka-EasyBet ukwazi ukuthi ke ubheje uregister usebenzise ke u-EasyBet. Asibangene ke ku-episode yethu yanamhlanje sibone ukuthi ke ngabe isiphathelene. Ngizwile bese ngi-introduce ngasho ngathi ngudlala Matifane. Mfowethu wena ngubani? Ngiyaphila bhuti igama lami nguSipha. uSipha. Yebo kwaMzizi ngihlala la kwaMashu. Kwamasho mfethu. Sinqonqaweni. Yasinqanqaweni bhuti. Hayi mfethu ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje Sipha la ohlelweni uzokhuluma nje indaba ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mfethu uyalizwa igama lethu silungisa umjolo. Nawe njengobula mfethu kusho ukuthi uzolungisa umjolo. Asiqale mhlambe ngokukhuluma ngobudlelwano okubona ukuthi buhamba kanjani. Ya bhuti ngisho ukuthi ngento engayisho ngathi nginawo uma wengane kahle kahle nonkosikazi ngoba ngishadile. Yangihlala naye ekhaya lapha endlini. Imini osebenzayo ubamba amatoho yena uyahlala labe khona nje. Buye entambama besibonane futhi sibe ndawonye kube kahle kube mnandi. Yonke into ihamba kahle ekhaya. Hayi ekhaya kuhamba kahle impela ngabe nginamanga phela.
namhlanje phethe uzithola ula ohlelweni silungisa umtsholo. Uma ucabanga zikhona izinto ekumele zilungiswe ekhaya ngokubuka nje kwakho. Khona bhuti nami ngiyaqaleka nje mangilana ukuthi uma wengane yami ngangizongibizela la ngoba ku right ekhaya yonke into ihamba kahle. Bengingaboni khona into angangibizela yona ngize ngifikela kunina bafethu hayi. Yeah. Okay. Ngiyazi ukuthi ukhuluma ngonkosikazi wakho njengamanje. Ukhuluma ngoma weyingane zakho. Kodwa umuntu osibhalele ungathi uhlukile kunalomuntu okhuluma ngaye. Mhlawumbe ngikubuze ngokuthi mengabe sikhuluma ngoNokuthula. Umazi kanjani uNokuthula? uNokuthula ngathi usisi ogane umngani wami usashona kusho ukuthi umakhelwane. Bashade babehlala ndawonye kusho ukuthi ngizothini indoda yakhe yalimala engozini ngesizathu sokuthi bhuti vele mina ngumuntu obejwayele indoda yakhe ngangaye ukujwayela khona njalo nginokuya khona ngisize even igceke lapha ngiyalibhusha uma uthi mhlawumbe kanjani ngithathe islash ngibhushe noma ngithome esitolo usisi ngemonto yakhona ngibe ngibuye yonke into nje i-right nje obe khona umfowethu ongimbiza ngobhuti ngoba bengizwana naye kodwa emdala kunami. Wena uthi kuthina ubukhona lapha yaKaNokuthula ulekelela esakhona ubafo wadlula ubafo emhlabeni but still awuyekanga waqhubeka kwakho umsize ekhaya. Yebo kunjalo impela. I know kulungile mfethu njengoba usushilo uNokuthula usibhalelile namhlanje ukuthi sizokulanda sikulethe la khona indaba nje afuna ukuthi athi ukuyixoxa nawe so ready ukuthi ukhulume nawe uma uthi ufuna ukuthini kwena. Hayi bhuti ngamletha inkinga ngizwe ukuthi ufuna ukuthini bhuti ngamletha. Hayi uyazivela ke mbukelo wohlelo i-ready inkabi yami ukuthi izwe ukuthi ngabe ufuna ukuthini uNokuthula nami futhi ngiready ukuzwe ukuthi uzothini uNokuthula and ikhumbula mekumele siwufake usawoti esilondeni siyawufaka kodwa ke siqale sicheck inxeba ukuthi ke inxeba elingafakeka yini usawoti. Uyazi ke sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle phakathi kwethu yonke into iqondile nanokuthi labantu abalwi abaxabani kodwa kunaloko baphathane kahle unganyakazi ungayindawo ngoba njengamanje it's about to go down. Dadewethu sawubona. Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyajabula ukuthi hayi no uphinde wabuya futhi ukuthi uzokhuluma nathi awugcinanga nje ngokubhala kuphela. Yebo. Njengesitolo sakho kusicelelile ukuthi sikulandele uSipha simbeke la sokhuluma naye noma ufuna ukukhuluma naye ngodaba oluthize. Yebo. uSipha sesikhulumile ke naye sambuza imibuzo embalwa of which into engizoyenza futhi nakuwena just ukubona ukuthi iyabhalansa i-equation. Yebo. uSipha meyabe ngikhuluma naye uyakwazi niyazana kodwa usisi nje wakamakhelwane ayikho into enihlanganisayo etheni. Mhlambe wena uSipha umazi kanjani? Okay, oqala ngizoqala ngibingelele Sipha. Yebo. Xolisa ukuzela namakhamera. Ngize ngodaba lolu ngicela ukuthi enene basilungisele la ubudlelwane bethu. Ngiyafisa ukuthi bulungu ubudlelwane bethu kunaloku siloku sidlala umacashelana. Njengoba ubuwazi ukuthi enene ubumngani nomyeni wami. Okay, umyeni wami washona. Meshona umyeni wami waqhubeka wangisiza njengoba ebekade usiza yena. Nami ngabona ukuthi ngicela ukustika kuwena ukuthi kube wena ongisizayo. Makhona la ngishodelwa khona ungisize. Okay, Sipha sibe nalenkinga ke yokuthi enene kuhambe kwahamba ngane inkinga yokuthi ngiyazizwa ukuthi nginomzwangedwa. Ngiyeza ukuthi nangezansi kuyalambeka. Since ngakhumula inzila ngenza yonke into akekho umuntu wesilisa enginaye. Shuthi ngazama ukuthi ngizama ukukhombisa lokho wangakubona noma sihamba nawe siyitolo mhlawumbe sithenge ngikuthengele ngithi ngifuna ubone phela ukuthi mhlawumbe khona la engifuna siye khona. Imake imama kaSiphi ngithanda ukudideka yini ngilethele wona la nje la kumakhamera la. Yebo ngizele lokho ukuthi ngoba sengiye ngazama phela sengiye ngazama nje ukukhuluma nawe wangavuma ukuthi ungiphendule kulento engiyishoyo. Manje ngiyezwa ukuthi uthando lakho ungekwazi ungilinda mhlambe kahle unginike isikhathi kahle ungicela endle sikhulume sodwa. Ngikulindeni ngokuthi ngomhlaba ngikulindeni ngoba usuqala nokudonsa inyawo. Angithi usuqala nokudonsa inyawo kanti ngiyabona ukuthi into yethu iyahamba egcineni vele ubungazi uzoqala ukuzwa namhlanje. Into edale ngikulethe kakhulu la ukuthi sithe masikwenze sikwenzayo
ngaze ngayithola sengikhulelwe ingane yakho. Ha. Manje ngiyadokotela wafika udokotela nginenyanga eziwu3. Ha. Ngikhulelwe. Yebo ngikhulelwe ingane yakho. Still leyo nto uzoyikhuluma la phambi kwabantu. Hawu siphaka kanti bengithi mangikubiza ngifuna ukukhuluma nawe angithweni ubungasezi kumina. Wemasiphe. Ubungasezi Mana mina. masiphe. Ngiyasabela. Uyahlanya la mama. Yabona mama lo la mama uyahlanya la mama yes. Ngeke Cha uyahlanya lo. Uyahlanya ngehlisa isithunzi bathina abantu basekhaya. Man ungangikhohlwa uyamfuna nalo mama. Man uyamfuna. Ngicela uhlale phansi. Uqale Angifuni mina ngifuna abantu. Ungazobheda. Into yami ezolungise yami nawe uhlala phansi. uqale walwa na embhedeni wamithi usufuna Cha ukulwa naye. uyabheda lo. Waya ngibizela. Okay bhuti ngicela ukukhuluma nawe. Ngiyeke vele ujwayele ukwenza into kanje ubuyabe nalokho. Kushuthi ke usipha mina ngimbambe ngokuthi ngihambe naye ngoba bengafuni ukuthi enene sisebenzise umbhede womyeni wami. Ngamcela ngathi sipha ngicela sithi shwisa hamba saye town. Masifike town ngabhuka. Mangibhuka bengakona futhi okokuqala sengibhuka. Mhlawumbe bese ngokwesithathu. Kodwa isisona bese sikade sahlala ngoba nami benginazo insolo zokuyibona ukuthi engathi ngikhulele. Usipha ngazama ukuthi ngifune ukumtshela. Yabona into ayikhulumayo. Ngazama Yabona ukuthi mama lo. umtshele Ngicela simnike ithuba ngizoza kuwena baba. ushadile yena wangitshela ukuthi umfazi wakhe asalali naye liyawamelana naye. Wathi yabona nje mangilele nawe mdedeke. Baluthini? Wathi nje yabona mangilele nawe. Balofazi angidele manje esikole ngicela usuke la sikole. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngicela uhlale phansi. Uyabona wena sizohamba la yazi. Ubulala ihlalo zabenu. Sizohamba ngizokubamba. Ngicela uhlale phansi. Hlala phansi. Sizohamba Edela umoya. Ngicela uhlale phansi. Ngoba ngisazokutshela ngizane izigaqa khulileka. Ngicela uhlale phansi mfethu. Kushuthi ke lo njengoba ekhuluma kanje la Ngiyambuyisa ngeso. bese sikwenza konke. Uyangazi nginqunu ngiyamazi enqunu. Manje angimazi ukuthi uyihlanyisa la wenzani noma usethi usaba amakhamera yebo. Uthi alivuki kumama kodwa liyavuka kuwena. Yes, kushuthi sasixoxela. Makasiphe utshela abantu nabo lokho. Sixoxele yabo ngoba sekumngane lomyeni wami nami ngixoxela naye. Naye wangitshela Ngizakulalela masiphe. wangitshela ukuthi nje nginenkinga kunkosikazi alivuki. Ngathi mina ke sizameke mhlawumbe kumese simbatha lizovuka. Nangempela lafike la mampo walifaka. Yes. Walifaka ikhona ingane igcwele ingane zami ezobona lento. Angihlangani nokuthi ngicela lento ngingayivezi bafethu. ungangitsheli ngoma wey'ngane zakho ungangitsheli ngoma Ngiyacela mama ngehlisa isithunzi ungangitsheli ngoma wey'ngane zakho. yazi ukuthi into efanele yenze na mama. Uma Ngicela wey'ngane uhambe uzame umuthi ukuthi uyatshela uma into wey'ngane zakho. yamisebenza basho udokweni udalele. lalela uyatshela uma wey'ngane zakho ukuthi unengane kambatha njengoba ungitshela ngoma wey'ngane zakho uyakutshela lokho Inkulu indaba. Manje uyatshela udedele udedele yabona mama. udedele Angiyesipho. Wesikole mama. Isikole ngicela ungiyeke. Ngicela ungiyeke. Hey into ekhuluma la mama. uyatshela mina ngibuza lokho uyatshela na wena waza ngizane izigaqa mina zomfazi wakho ngoba phela nisitshela ngemshado imshado ayisho lutho iringa ayisho lutho nayo into esebenzayo shisa kwayo wena wangitshela ukuthi ochaza ukuthi kuyabanda Lamasipho akhuluma kakhuluma imaphona awusho ukuthi wena indlela ngiyangithanda. Badlela siyenze obuza kuma wengane yakho ukuthi isitifiketi sengane yakhe endala siphi uboy wami yes sifunani ku sila sifunani ku ubaba wayo wayibhalile kwiwili ngithe manje ngiyahamba iminyango ngafika ngathola ukuthi ingane yakhe ikhona ngahamba ngayomfazi wakho ngoba nasekuqaleni ngaya kuyena umfazi wakho ungekho ngayombuza ukuthi ukwenza kanjani ukuthi azalise umbatha wena uhamba nombatha nje umbatha ukusebenzisa uyakusebenzela yonke indawo leyo ngane yakhe lapha eswini ngizocela uhambe nayo nemali yakho neemonto zakho konke uyejabula ngekwalahla amathumba ngeke ungihlwase umfazi wena thatha ingane yakho uthathe yami sihambe wenza ngoba umdala ngifuna imali kulungile omfunani umuntu omdala ngoba ufuna imali qotha isakhona futhi wena nje into ongayenza nje hambe kumfazi wakho umtshele lonke iqiniso umtshele nokuthi ngimithi ngoba naye akwazi ukumitha yabona master angaze ngifuna ukushaya yeza usipheka ngane yakho usipheka usuke ungitshela ngoma sipheka usipheka ngane yakho usipheka yabona ngempatha ngokuthola hambe yakho ela iqamba ukuthi bayigama layo bese ungibiza ngayo yabo Maraz masukuba ngakela ngicela ulale esitoni Maraz wangenzisa lo mama lo ngoba ngihlala naye engitshontshela ngamtshela nomfazi wangitshontshelani nomfazi umuntu mina ngiyatohoza wangitshontshelani kumfelokazi ngoba ufuna imali uniphi imali ngangimtshontsha ngoba engiphi imali unemali uyayibona ukuthi imali yenzani wangitshela uyayibona imali yenzani ungiveza emakhameleni kanje ngatshela ngathi asebenzisa ikhondomu wathi cha akafanga agulanga umbatha ulimale ngemoto akunankinga nawe awuguli ngiyazi awukhuluma ngumndeni umndeni wami uthini ngakunika-ke ngihlangana naphi nomndeni wakho ngihlangana naphi nawe mina nginomndeni yabona lena yabona
Uyabona njengoba ngila uma ungayilungisi lento ngiyemndenini wakho baba. Ngiyemndenini wakho. Kunengane evelayo la engathi ubaba uyitshela ukuthi yakhe Yebo. kanti eyamama Yebo. Amahle wami, amahle wami. Ingane yakhe endala eyamyeni wami. Manje ukashada Okay mina umyeni wami ngathi kwathi makwenzeka lokho kuvela umfazi kalo etshela umyeni wami ukuthi ngengane ngoba nabi sihlupha isidomu nasesikoleni ngoba yini ayilazi ikhaya. Shuthi umfazi wakhe wanyenya wayangale wayotshela indoda yami ukuthi le ngane ngoba phela shuthi kade bayiqala lento isilima bekuyimina naye lo ongasafuni siqhuba into yethu namhlanje. Kodwa umbatha before Sikhola ngicela ungivele nayo kancane. Ngicela ungivele isikole kancane. Engakashoni nje kusekahle wangitshela ukuthi makasiphe ngicela uyimukele le ngane njengoba ngihambisa oplastic laphana ingoba ngenzela ukuthi kondleke ingane yami ngoba ngamtshela ngathi baba anginankinga ingane ungayondlile ungayilethi umngane wami ubhuti lona uShandu ubeletha vele idose ekhaya ngoba ubelethela ingane ingoba ubungazi ulethela ingane yebo ubeletha idose ekhaya ubelethela ingane ngithi uzwela mina uthi mina ngibamba amatoho imali anginayo lutho ubelethela ingane ke babakho esistoli manje ngizivezela lo mama ubelethela ingane yakho ingane yami nayo kahle kahle la is411 wamithisa umfazi wakho nawe futhi wamithisela umithiselwe ngazi ke cabanga ubondla ondibhomu ubhiziyondla kodwa engithanda ngomyeni wami ngihamba ngisho nangokhisimusi ingane besiyithengela ingubo sikhambisa uyasho ukuthi ngisho ngako kwenza iDNA Yes. uzophuma ukuthi ucabangani bhuti manje ucabangani ngomuzi wami uzophela phela umuzi wami uqedwa yini uzobe uqedwa yini umuzi wakho ngoba mina ngizothatha ingane yami mina egcineni vele leyo ngane ngizoza kwayikhokhela ngiyithathe njengoba ubaba engasekho ubaba washiye ngidonse ngendlebe ngengane yakhe wathi nje ngicela ingane yami wenze sure ukuthi uyayinaka njengoba ubona uma ngihamba nawe ngikunika oplastic ucabanga bengavele ngikuphi oplastic nje bengithengela ingane yomyeni wami ehleli kwakhe egcekeni lawo mina bhuti into engingayisho kulento enje ngoba uma ufike ubuze isitifiketi sengane yakho kufazi wakho ngiyakhuluma nje ngani ngiyakhuluma ukhuluma la angithi phela ngiyabona sazwani mina nawe azwani mina nawe ulokhu ngitshela ngekhaya lakini ngomndeni wakho angihlangani nomndeni wakho yazi bhuti ngihlangani nomndeni wakho meyikhuluma kanje mina ngihlala ndawo yama-DNA ukuthi kanjani kodwa meyikhuluma kanje ubefika umngani wami lapha noplastic yaye impela ubefika kodwa manje mase kuba khona indaba eqhamuka ngemuva ukuthi amahle uboy wami lona kushuthi uzalo yena sekuyahlangana yabo kuyahlangana lento ngiphathisa ngekhanda ngoba manje angathi fanele ngenza kusho manje fanele ngenzani fanele manje noma siyikhulume kwenye indawo ngicela ungaziphela siyikhuluma kwenye indawo siyikhulume lento ngoba manje siyikhuluma kwenye indawo wena into engifuna uyenze nje ngisuse kumakhamela into engifuna uyenze nje uzovela emndeni wamambatha embambatheni uzobakhokhela imali yabo yokuthi ngiphathisa ngekhanda lento esho lo mama ngoba vele umfowethu lona uShandu bevele ifana noplastic kaningi ifana noplastic ngoba njengoba nami ngisiza khona uma ukuthi iqiniso kodwa ngiyazi la ma-DNA iDNA ngeke zibe isisombululo salento isisombululo salento uzolobola mina uthatha ingane yakho leseswini ngoba nama ngiyifuna kuzobe yakhe ingane ngizokunika yona yabona nje abangizothatha kambatha kwena nawe ngizokunika yakho kahle nto ngiyikhulume kahle kodwa manje ngeke ngiyikhulume umhlaba wonke ungibuka ngoba phela nginomndeni mningabe umndeni usuyakubona lokho manje ngaba kufikanga la kube ngithema ngicela weza kumina ngaba kufikanga emhlabeni wonke kube ngithema ngicela weza ngicela uthule wena yabona umfazi uyabona ngokushaya wena shaya phela abantu phethe shaya phela uzokubamba endlini kuyiphi indlu niyamuzwa ngithi niyamuzwa uthi uzongibamba endlini angihlali lapho uzobamba kuyiphi kunempahla zami fanele ngiyilande lapha ngizoyithatha impahla usuyavuma ngifika lapha kukhona ubhuti usuyavuma ukuthi wena mina nawe vele mina nawe yebo ufunani kanti yini oyifuna kumina ngekhanda kanjalo wena waza nje sizohlala nawe ukuze uhlale nengane yakho le ndala othi eyakhe ingane kababa futhi ngicela sihlukane negama likambatha la umbatha uyiphulele ngicela ungikhozelele lo muntu bhuti hawu mina mfethu uthemba uzongibopha ukuthi namadoda ngentshebe okunyani ngikwazi abanga uzongihlamba la uzothi induku yami ayivuka wawumaphukazi wakhelela nendoda yami ngitshela lo ndangani wena manje fanele azoyikhuluma le emdlangeleni kuyena yena akanankinga iyavuka kuyena kani hayibo wena indaba uzofuthelana kumina hambe futhelana ngumama wakwakho lona othi umama wakwakho umbuze ngengane endala ukuthi ekabani uzozwa lapho-ke bese uthi akhombisa isitifiketi ungifonele ungitshele ukuthi uthini sikumina ucishe ngasiphatha futhi ngasishiya
Yes, uyinja. Nginjaphi ngoba Uyinja umyeni wami umfazi. ungishiye emafeni ingane yakho mayikhula ngithi ngizokwazi Uyinja, ukuthola ngiphinde imali ngikuthinte ngihleli mina manje ngoba wanixakekile nje. Awunangqondo Hawu, ngiphinde ngikuthinte. ingqondo ayikho wena othandana Angazi nesakwazi ngenzani. uzuyimithisi. Angazi Wena uthi mawuthanda mina ngimdala kunawe wawucabangani? Cha wacanga ngisazali. Phela umuzi wami bafethu. Bafo uma Ish. uthi lento awufuni ukuyikhuluma phambi kwamakhamera ufuna ukuyikhuluma kanjani? Useyakhala. Into enza ukuthi ngenze njalo ngikhulume kanjalo ile yokuthi ene njengoba echaza njengoba kasiphe ubhuti lo wayefika no plastic ubefika kakhulu azaphathe namadanono namayogati yabo ngibona ukuthi ngisho Akuphathela imboza ngaphezulu bale kwenza nami isilimo. wadla amayogati ngijabule manje ngiphatha buhlungu Manje ujabulela i-yogurt yenye indoda. ngiyayibona lento sengicishe ngiyayibona kodwa futhi ibingiphatha manje izochitha umuzi wami Buya kuzohlala Nawe nami. kodwa ngeke uchitheke umuzi Ngeke uchitheke umuzi wena woza ngala. Udemejile phela. uzochitheka umuzi Uzobuchithwa yini? uzochitha lento nje sivele yonke eyenzekayo lento sivele yonke eyenzekayo kodwa nani bafethu ni wrong ukuthi bafethu nize ingikhulumisa lento kanje Bekumele ngenze njani ngoba bengicela ukuthi uze kumina mhlawumbe bhuti uzongizwa mnyeke lo mama mhlawumbe uzongizwa bhuti yabo uma ukuthi iqiniso lento ayisho lo mfazi ibingcono lalela nabhuti nami mhlawumbe uzongizwa iqiniso yami futhi ibingcono mengazi umfazi unamanga lo enjalo nje bokuright kuthuleke kanjalo kungekho umuntu wazi okunye Bewu right. bokuright ngoba bekoze kube nini ku-right abantu bengikhuluma mina amahlakazi indaba yakho uma kasiphe bokufanele futhi naye angayivezi lento kanje emakhameleni ngobani ingane egcineni ngiyayifuna manje Ingane ikulayo phela. and iyona endala-ke engiphathi uyacabanga iyona nkosana yakhe wazi wangenza no kasikuvezanga nje kwakumele sikuveze eshonile iyoba ukwazi ithuna ngakuyeka ngoba ngenzela ukuthi indoda yami ilale ngokuthula Kodwa unkosikazi kuthi uyayifihla lokho uyakwazi ngaya kuyena unkosikazi ngaya kuyena ngambuza ngale nto wayivuma uyayazi yonke. esengitshelile ubaba Wena nje oyinyoni lana. yes mina bengithi ngimenza inyoni engcono ukuthi athi eyinyoni ngalabedla ngala ngoba vele washo ukuthi ngala impedepede ubhanana alivuki yabo wena lelivuka ngizokubamba ngizokubamba webhuti manje nomdefend yamfuna webhuti manje usungibamba uzofuna na njani ungimithisile ngoba nginengane yakho ngicela ungiyeka esikole uyamfuna mfethu ngicela umthathe wena futhi mamfuna lo mama lo mthathe ubona ube nemali umthathe na uyabona inkinga yakhe leyo uqambukisa imali phambili Ngizomthatha ba. ngixoxele angithandi indlela yakho ukuthi udefend umuntu ebhede uyabhede lo mama uyabhede lo mama yini angangibizele nje sikhulume lezi zinto zonke sihlukanise webhuti ngazama ukumbuza kathathu ngimcela ukuthi angeze sikhulume ngezi mana langazi ngubami Ngizobuye ngimthathe phela mina. uzomthatha Angithi usho njalo kusho wena nje. Ngicela uhlale phansi. habe kanti mase ngithathwa futhi uyalwa yimina awufuni uyisa, kanti ufunani wena Bethu wena kahlale Bethu kufanele ngibizele wena niyazi into engibizele wena nawe isikole ngicela siseduze kwami ngicela siseduze Ufunani? yazi into engibizele wena niyazi into engibizele uhlale Hawu. phansi Bethu. Ufika ukuthi angithathe umuntu wakho ngiyasho ukuthi ngizomthatha kodwa ngizomlinda aqede ukubeletha mase ngiyamthatha. uthatha ingane uhambe ufuna namatoho emzini yabantu uhwaniza la ushaya idindi Ungithumelani kanti into ekuphatha kabi? cha ateteme njalo nje Yabo, njengoba umbone yabo lo mama esekhala lo, nje lo mama lo. nasembhedeni ukhala Umdala, kanje wema umdala, yes, umdala lo akakhali muntu lo umdala mina ngimncane kunaye umfunani umuntu omdala imali awuthi unemali anginankinga neminyaka yami Ngicela vele bafanele mina. nje, kade Anginankinga nihamba vele ngemali, ngimdala angisayifuni imali yakho. vele ngimdala ngiphikwe noma ngifunani ngimdala ayifuni imali yakho hamba la etradini ubheka amafa imali yami vele sengizokudla ngayo ingane yakho Okay, okay. Hawu. I-relationship yakho uma kasiphe kade ufuna niqale official. ngeke zeke lento Iyaqala ngeke uzibone lento enzeka ngeke Because lokho kunye sesokukhuluma ngeke uzibone bhuti lento ngeke sizibone lento singakhuluma ngokufuna ukuthola le ka-Amahle ubhoyi wami ukuthi kanti uzala wena ubhuti uzala wena ubaba Siphe ubhoyi wami lo-Amahle ileyo nto mina ngifuna siyikhulume ngeke ngize ngikwenze ungafundi lokho engifuna kwenzeka sizokhuluma indaba ngeke siyenze ekaba imali ezophuma ekaba imali ezophuma ekaba imali ezophuma ekaba imali ezophuma uyokwenzela ngoba imina ngithenge ukunika imali yami awunamali unjalo bengengibize Ulopholo njalo nje. emakhamela kanje emakhamela buka umphakathi uma ukuthi unengqondo akanangqondo nawe unayo ingqondo ngoba ukwazi ukumithisa umuntu omdala 55 years uyamithisa yabo uright masifihliwe wena ufihle noba ngikhathele kuba ufihliwe manje sorry uzothini uma kaMahle uzothini mamahle kule umndeni wakubo yini abafundi uzothini wathini evulela umbathe zala Amahle wathini uzothini ngizwa ngabe naso isiqiniseko umbuza ngitshela umbuza nje lonto le ngeze ngiyikhulume la mina we mame adom
ngibhadlile mina le Nakubhadlile isiphi isitifiketi sengane yakho makubhadlile la. siyibone ngenye indlela lento kodwa siyayi ukuthi siyikhumela la Yindaba ingane yakho-ke makubhadlile la yindaba ingane yakho ngoba itifiketi sezabiza umama nobaba yindaba esakhe ibiza umama kuphela wena ungabi khona esitifiketini mawukuthi ubhadlile amahle lesibili kodwa ukhona wena umama iyona umama wena lena-ke le amahle uphi wena yindaba ungabi khona esitifiketi sakho. usungele ngisakhuluma amahle ngimthole singakashadi Awu ngimthole singakashadi ingabiza isibongo sasikhakonini awu mingaki iminyaka nishadile mingaki iminyaka nishadile wena lokho awuhlangani ngibuzela ukuthi phela ngabe uyakweyishintsha leyo nto siyashintsheka ingoba ingane yamyeni wami ngithi uyezwa ngiphathi mama ngikhuluma njani nasendlini buya khulumeka iyanondla plazi ngoba mhlawumbe unginika imali plazi nondliwe yona ingake ukuthi ngeke uze uyidedele nondliwe yona ngoba kudlala uqiqi ngoplastiki qhamuka usukungqongqoza ngekepisi eminyaka ngikhuluma kakhulu ngibona la madoda lawa wami agcwele azongenzana amadoda ingane lesi ngimthanda wena mina Wena uthandayo. Ngithanda wena. And somzwisela umama ukuthi unjani. Yes. Awe ma. And kuwena uyavuka kuyena. Limempo kuze kuze. sana indlela ekhuluma. Ngiyisa ngayo. Kusemnyango. Yabo wena nawe uyisa nje ngibona uyisa kasana. Mina nginankinga nanawe futhi ngitshela nje. Shutha awuzazi ufuna ukulwa nomuntu wonke. Ufuna ukulwa nami phela. Uma uzongena indaba zabantu ongazazi uthi defend. Imina ngimlethile akayingeni. Defend pho umuntu. Akayingenanga imina ngimlethile. Mina. Imina ngimlethile akayingenanga kavelanga wasuka waya kaMbatha wazo weza kumina weza kweni imina ngibasukelile ngeza kubona ngoba ngifuna bangilungisele lento yethu ngoba ngiyabona into yethu kunokuba iqhubeke ayiqhubeki ngifuna iqhubeke ngoba mina sengimubi la kubantu ufelokazi ofebayo ofeba ngengane khuluma nje untanda ucela ukhulele lo muntu 3 months senze njani ngengane esesiswini angihlangana uzobona naye ma uzobona angihlangana uzobona naye eyakhe ingane yabona umfazi lo yebo manje usikole ngithengicela ukuya nawe ufuna ukuzoqabula bafu ngicela uhlale phansi cha ubethwa lo mfazi lo into engangixhapha hayi la embhedeni yazi futhi ukuthi vele ngaze kushaye wena ungibona njani umdala ngiyemshaya khona nomdala awusoze futhi wangishaya mina ngisheya yami yomshadize yaphi ingakazi ngibeke isandla izinto besihlala phansi nje siyilungile nje ubukisa ngami nje kubantu uyabukisa nje ngami lento ayikhulumayo uyangichwenza ukuthi nginenduku engavuki vele akunamali vele ube ngodla ngemali yini ayikhuluma edlangaleni kanje emakhamera into ezobuya i-TV yonke engichaphaza uyangichaphaza isithunzi sami sehlile siphelile isithunzi sami lomfazi ngamtshela ngani umama ukuthi uyaphi khohloka umtshela uthi usawulungisa izinto nomkambathi Masiphe ibona i-right lento yenzayo wena ngesingawo uyibona i-right kumele ngenze njani ngoba ngizamile ukukhuluma nawe ngikuncengile bo hayi ngikuncengile wangitshaza ungitshela ukhulelwa wazi nje utshela ukuthi ukhulelwa hawu angishilo ukuthi bengifuna i-surprise njengoba ula kanti yini i-surprise wena yonke into ngifuna yonke into angikunala ngaku-surprise ngibhuka siyolala ngaku-surprise wafika wena washaya iqanda sengiyakutshela ukuthi iqanda lafa yahlala ingane yini usaba ukondla igama lengane balekela ukondla injani lena yokuthi ongcolo mfethu ngoba lo mfazi amuzi ukhuluma nje ukhuluma kakhulu futhi angikwazi ukuphisa lo mfazi ukhuluma nje ngabe ngaba 6 goals ngabe ngishaya ngempama we ushayiba ushaya umkakho umashezi hayi mina ngitshela yebo ngifike ngabe ukhuluma njalo mfazi lo mina ngisheyami eyami ize yalala la ndona ngicela ukukhuluma naye ngoba lo ukhuluma kakhulu lo ngizoze ngicasuke njalo mina ngoloku ngimemezela mina ngicasukile wena uzo yabo bhuti mina ngicasukile already mina into bengiyibona bhuti yazi yebo isithunzi sami sehlile abafethu nabo dadewethu nomndeni wasekhaya nje wonke iwuphoxeka lento angiphatheke komuzi wami ke ukuchithekile kade waphoxeka emzini wakho ipipi lingavuki waphoxeka ipipi lingavuki waphinde waphoxeka kuzalwa ingane awu uzothini umfazi wami ethola ukuthi kanti iwesiphathi uyamazi uyamabaza ngiyamazi vele ngoba nawe umngane womyeni wami naye bezwana naye ingakho ngakwazi ukukhuluma naye indaba yengane ukuthi wenza kanjani sazalela ingane yami bayawazi banikeza itifeti ngemuva mina ngingatshela ngenze isilima umfazi wakhe bekumele atshele lokho kusafanele ngicinge ngize ngikuthole engeke ngize ngikwazi ukuthi mina lento ngiyikhulumela ngicacile ngiyicinga kanjani ngizoyicela lento ngize ngiyithole sizolungisa ngeyindlela ukuthi kanjani ngoba kunengane nakhona uAmahle loshiwe lo yebo ingane yomyeni wami nalento layithola eswini futhi nayo ungayibizi ngento yami ingane ungayibizi ngento ngeke ngize la mina ungayifuni ngeke ungayibizi ngento ungayibizi ngento ukuthi nje la mhlambe
ahloniphe Hayi bo. ngishoyo ukuthi indaba seyilungise but hayi phambi Yazi, kwamakhamera angicela umfazi, yazi. sobona ukuthi singenelela kanjani ukuze ilunge indaba yenu. And No, umdala afuna into umuntu- afuna ilungena ngithi umdala yamuza ukuthi umuntu yiphi ungitshela ngo-DNA laba engithe imali izokhishwa yimina mina ngifuna yovela kambatha Ngivele kambatha lona. mina Ngivele ngiphingile lona. kambatha mina ngumfazi Ngivele kambatha lona. sengilale Into nendoda engizibone mina leyo. uyezwa Wena nayo into ungifela engiyifunayo ukunika, ongisapha lapha khuleka lapha ngiyazi awunatwanga Angithi wena ngizokunika ungidonsa ungiletha lapha imali lapha ngizokunika imali mvilophi uhambe uyovela Asuphulele kambatha futhi bengivele into engize ngiyenze. oh Ufuna ufunde isifundo ngize. sobona ukuthi kogcina bani Ngeke ngize ngiyenze le ufuna. sobona ukuthi kuzogcina bani Ngeke ngize ngiyenze nje leyo. So wena baba Ngeke ngiphelele umuzi awuyenzi ngenxa yakho leyo- lona mina. awuyenzi lento eshiwo mama. Ngeke ngize ngiyenze. Mama sobona ukuthi kuyogcina bani. yebo Phambi kwamakhamera siphelela la. yebo sobona ukuthi kogcina bani methi ngeke ayenze sobona kogcina bani Mina Ngeke phambi kugcine kwamakhamera bhuti. Ngingathi mhlambe ngalokhu kumfazi wami lo amahle umfana wami ubhoyi wami lo into engizobuye mhlambe ngiyicinge ngelinyiso ngoba nayo into engihlukumezayo. Kodwa le ayikhulumayo yalento ethi lapha esifini kuyena lengayazi ukuthi yini ingabe ingane ingabi lento lapha kuyena. Hayi kanti lokhu kwakho kwesibili wakuzala umfazi wakho kuyini akuyona yini ingane angihlangani bhuti na. phela lokho okudla kuyilento engaphandle yomfazi wakho Angihlangani nakho. ngikutshele Uzoyiletha la kuwena ngoba ngiyabona ngathi uyibhekile ngayo uzoyiletha kuwena. lokho kudla yabo lokho okha ogijima lapha ekhona namafinyela kuyikona-ke na Awuthi abenza abantu besifazane bakhuluma kanjani nathi? Ngoba ethe uma ngimshaya uzongibopha uma uzokhuluma. ngeke ngize ngikubophe futhi khululeka wena nje awuyona nento yejela awuyona nento yokuboshwa Bazobe sebengekho labo. wena ngifuna uze yabo nje usuqale wenza ngoba umisa isigona kanje. uyabo nje usuqale wenza nje wena uzokorobha umuzi wami uzobe uqubha amathoyilethi uthi Angithi yamuza ubhuti angithi ngoba ubhadlile lalela la. amasimba akhulumayo ke mina. Phambi awubhadlanga kwena ndaba uthi awubazi abantu besifazane Ngiyamuza wena. lo mama uthi unjani. Awubazi abantu besifazane. I know kulungile. Ngizokwenziswa Mdala yikona-ke umuntu lokuthi ngimdala funa ukubahlonipha abantu abadala leli langa ungaphinde udlalele umuntu omdala Umdala kulo muntu. ngisho noma engabe uthi wenzani umuntu omdala ubaleke ngenyawo zombili ubonile namhlanje Ngifike ngikunike futhi zona izikhipha obungithela zona lapha endlini ngiyibuyisa nokubuyisela ngunini. kulungile oyibuyisa oyibuyisa ngizoyishisa phambi kwakho kabe uzogqokani kabe uzogqokani khona ususho njalo uzogqokani uyipopolile ingozi wangagqoka uzala bengizokukhumulisa Uzongihlambalaza makasi. bengizokukhumulisa Makasiphiwe hamba ngihlambalaza. ubuyisa into zami untshethe uzogqokani ngoba unatwa awunalutho wena I know. Bafethu Angithi ngiyacela amuza. ngiyacela. Ngicela siyibambe la njengoba kade ushilo mfethu uthi ucela siyilungise engekho amakhamera. Le ndaba yeni deep and ijulile. And ayithinti nina kuphela nobabili ithinta nabanye abantu abaseceleni yabo. So ngiyacela okwamanje asimela mhlawumbe sokuya ne-feedback sombukelo ukuthi ihambe kanjani indaba yethu. Siyavumelana ngalokho. ungangibuka mina Ukuthi ngiyakunyanya. ungangibuka sisakaza ngempama mina manje Ngiyakunyanya. ungangibuka Ayi. mina Ngiyakunyanya. Uyabona-ke mbukelo ukuthi Ngangingazi. episode yanamhlanje ihamba kanjani. Ubapho uthe uyantshontsha ngapha wamitha usisi. Akugcinanga ngokuthi umithile. Kumele ukuthi nonkosikazi wakho ubapho umyeni kasisi naye washaya iqala. Ubapho bengazi. Yabo lento ukuthi too complicated kanjani. Tshela-ke sizoze ukuphawula kwakho ukuthi kuthini. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lohlelo silungisa umjolo. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.